Lesi isona sisusa salempi edume nayo yonke inkundla yezokuxhumana. uSimphiwe Mlambo owaziwa ngelika Mzala noma uSibali osizweni namaphethelo wake wangenwa amanzi emadolweni esho ukuthi uyamenqena uThabo. Inkosi Mzala. Nokho lensizwa yasema4 osizweni yabuye yaqina isibindi. Thabo lomfeza sihlangana khona kausama izohlangana. Oqotha ukushaya. Izoqotha ukushaya. Kwaba yiso leso nakuThabo. Zibulalana. Thank you very much. Khathi zizohlolwa isindo lezinsizwa zacishe zadumelana khona lapho kwalanyulwa. Zombili lezinsizwa ziphansi phezulu ziyazilolonga zilungiselela lempi. Lempi ezokuba ngomhla zingama30 nomuvo kuMasingana ayikaqinisekiswa indawo ezobanjelwa kuyona njengoba abahleli befuna ukuqikelela imigomo ye-lockdown. Kusenjalo kuyona lenyanga iqembu labaculi abafana bakaMgqumeni lelule isandla lanikela ngokudla emndenini kaSimphiwe. Umama wakhe uthi sibi isimo njengoba behambe behlala nje emzini yabantu. Unethemba lokuthi nokungcoka kwalezi insizwa kuzoletha usizo alidinga kakhulu. Indodana yakhe imakhele umuzi. Ngisaba Thabo lokubulala Thabo. I'm gonna kill you. Sihlangane ring. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli.